Amaciko ehlukahlukene asebenzisa i-internet ukuze akwazi ukukhangisa ngomsebenzi wawo njengoba kuvalwe thaqa ukusebenza kwezinto ezweni ngenxa yobhubhane lwesifo i-COVID-19. Iningi lalamaciko libhekene nomthetho we-lockdown nokwenza kube likhulu satshe ukuthi akwazi ukuyiphilisa ngomsebenzi wawo. Uphiliswa Lila oliciko akazibekile phansi ngalesikhathi se-lockdown. Uyaqhubeka nokubaza kanye nokudweba imisebenzi yobuciko. Njengoba ebeyindlala ezinkundleni zokuxhumana, usevame ukuba online ukuxhumana namakhasimende akhe kanye nozakwabo. Into ezinjenge Instagram no Facebook from na izinto enimane check out in kuzo bantu post umsebenzi wami ndibonakalisa umsebenzi wami ndi-advertise exhibitions ezindithini nazo noba zi online zi digital nje. I think zinayo impact because nonye umuntu ohleli kwelakhe icala uyakwazi uba acheke achonge uba uqhubeka noni ngoku uphilisa wenza lena uzibani wenza lena. Ngaseqaleni kwephezulu Lila ubehlele kuba nombukiso umsebenzi wakhe osihloko sithi Skin, Bone and Fire the first album. Ngenxa yokuxoxiswa kombukiso wakhe, iNyuvesi yaseNorthwest yethula umbukiso okuzokhonjiswa kuwo umsebenzi wakhe nge-3D. Iciko eselimkantshubomvu Senzo Nhlapho lidume ngomsebenzi wobuciko odle ngembala egqamile Soweto. Naye njengolila usephephela ku-internet ukubukisa ngomsebenzi wakhe. Sengifunde okuningi in terms of animation, of editing my films lezi bengiloye ngesidocumentary ngaso sonke lesikhathi ngiloye ngenza i-art kule minyaka emonda ngama20. Emzuzwini ngama20 uSenzo uyixoxa iqede indaba malungana nomthelela wezobuciko emphakathini.